Sanibonani, siyanibingelela futhi siyanamukela kuhlelo lwethu iSolver Zothi. Libingelelwa uThembi Nkosi Mungu. Namhlanje ku-episode yethu sihle nosisi wami lana onodaba othanda ukuba licayi kakhulu. Siyacela ukuthi ke nibe kunye nathi usisi esasilandisa kahle ngodaba lwakhe. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni like ngolokho okusisizayo kuyasiphusha ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke sinilethele more izitori zabantu nokuthi siqhubeke sikwazi ukusiza labo bantu abadinga usizo lwethu. Uyaphila kodwa sisami? Ngiyaphila njalo. Hayi ngiyaphila nami. Ngicela nje sisami ukuthi usichazele ukuthi wena ubani wakabani usuka kuphi. Mina nguNoxolo ngwaDlamini. Ngizalelwe endaweni yaseMthwalume. Manje ngihlala lana eMayville eMjondolo. Ngezimo ezizezada ukuthi igcine sengimuve ekhaya. Okay, kuyazwakala sesiwami. Mhlawumbe ungasichazela nje ukuthi ukhule kanjani, ukhule ekhaya elinjani, ekhaya uphethwe kahle noma ekhaya enodlame nokuhlukumezeka. Akusichazele nje ukukhuleni kwakho ukuthi ukhule kanjani, ekhaya kanjani. Ekhaya sikhula bandla ngikhule kahle, kwakumnandi nje sinoma ngoba yimina engimdala ke ngilanywa ingane eziwu2. Sakhuliswa nje umama wayesonta welungile kakhulu ngoba ngisho emngcwabeni wakhe indlela ekwagcwele ngayo kwakubonakala ukuthi ayisho ukuthi umuntu ade ephila ngempela nokuthi mhlawumbe beyiphila kuthina ngoba siyingane zakhe. Sakhula kamnandi ngafunda, ngaphasa kahle umatric. Yeah. Ngoba ngangiphiwe ke enhloko kwesikoleni. Nginethemba lokuthi mhlawumbe ngisazoqhubeka ngifunde ngibe lento engangifisa ukuthi mukhula usukunemfiso ukuthi ngifuna ukuba nami udokotela ngelanga, ngifuna ukuba mhlawumbe uthisha, ngifuna ukuba unesi. Ngabona ukuthi hayi uNkulunkulu ngasiphela uyangiholela ngalapho. Yeah. Wavela wasithathela ngithathela umana ke ngaleso sikhathi leso. Wagcina kufatabele kanjalo ngempilo yami njengoba idown kwemanje. Yo. So manje uma wakho uhamba emhlabeni, uhamba ndlelani, washona kanjani? Mhlawumbe wagula noma kwenzakalani? Umana walala ephila ewumuntu ongenalutho, ngingekho mina ngivakashele ekhabo mako malume. Esele no-auntie nengane zo-auntie nomnakwabo ngoba ubaba kade namafazi ababili. Yeah. Umamncane wethu loyo, uma kwakuyena omdala. Mengabe sengifonelwe ekseni kuthuma kuse-Ethuli, so odokotela mengabe sebesho kwaphela isidumbu umuntu oshone kanjalo usike esihlolwe. Kwatholakala ukuthi no ukinyiwe because kwakubonakala nasemqaleni nje ukuthi lo muntu ukinyiwe. After lapho ke mina saney'nsolo sonke emndenini ukuthi no yilo auntie lo okade lele naye endlini eyodwa obulela uma umnakwabo. Udadewabo kababa. Oh. Anti wethu omdala umnakwabo ulele kwenye indlu ebalele boba uthula kule ndlu le. Mengabe kuchazwa phela thina sasingekho sichazelwa kanjalo ukuthi bekulelwe kanjani. Emva kalokho ke ngikhule mina ke ngibona ukuthi ngeke lento le ngeke umuntu ezebulala umanje kuphele kanjalo ngoba nakho ngiyintombazana. Ngamfakela ushevu ngahamba ngawo komunye ubaba wangasekhaya emakhaya. Ngakhuluma naye wangitshela ukuthi ngilethe imali engango-5,000 ngizonginikeza lowo muthi loyo. Kwasho ukuthi vele kumawe kade umuntu oyisebenzela kahle ke imali vele isakhona ngaleso sikhathi sathi dada ngoba wedlala namapholisa akhokhayo. Ngayithatha leyo mali ngayihambisa lapho uthola idoshana elingaka nje ngamphakela kwasequmbile wakhihliza amagwebu washona. Yo manje kushona ba u-auntie wakho lo okuyena oyisolo. Lo kade simsola ukuthi wena ubulela uma. Kanti egcineni ngibulala umuntu orongo ongenzanga lutho. Lokho ngizokuthola sengikuthola late. Kwathi ngelinye ilanga kwaqhamuka ingane yakhe yangitshela ukuthi sisi ngiyazi ukuthi wena wabulala uma. Ngangaba na choice ke manje ngoba phela ngiyabona ukuthi ngizogcina mhlawumbe sengenelela nomthetho mhlawumbe egcina isisho nasemndenini ngibe nenkinga ngaphinda futhi nayo ngayenza same thing. Hayibo. Sesiwami ungitshela ukuthi wabulala ingane umuntu wakini emndenini. Yebo. Thi kwamba wesikhathi ingane yakhe yathola ukuthi wena umbulele. Yebo. Wena wathola lokho ukuthi iyazi ingane yakhe wasubona ukuthi nayo isiyi-threat kuwena sengenzeka ukuthi ugcina usolwa abantu abaningi noma ugcina uboshwa.
wabese uthatha isinqumo sokuthi naye ingane uyibulala shuthi wabulala abantu ababili kahle kahle. Manje emva kokuthi usukwenzile lokho impilo yakho yabanjani, wazizwa kanjani, wahila yini ukuthi usumbulele umuntu okuyena kahle kahle osolwa ngokubulala uma wakhe? Ngithi into oyifuna le ukuthi ngeke umuntu abulala uma wakho kuthuleke kanjalo ngoba nakho intombazane. Ngenkathi usumbulele wayethola yini lokho kukhululeka ukuthi nawe usukwazile ukuphindiselela kumuntu okwenze okubi? Ngaleso sikhathi nje ngisamanda ukwenza lokho angifuni ukubamba amanga, ngangikhululekile uma ngitshela ukuthi nami sengiqedile ngakho. Into esengidla ke manje ukuthi ngabulala umuntu ngimulalele into engekho. Ngale ndlela ukuthi angilali ngisho ebusuku uma ngicabanga lento. That is why zonke izinsuku ngihlezi ngiphuza. Ngoba mangaphuzile angikwazi ukulala, angikwazi ukwenza lutho nje mengabe ngiyimina. Ngoba ngisho ikhadi lengane zami leqolo elinye likamashonisa leqolo lela 350 lilapha yale ngikweleta khona utshwala. Ngigcine ngasabitholi ngisho imali yogranta ngendlela ukuthi ngize ngalala nanoma stand wami ngoba ngasakhona ukumkhokhela imali yerent. Wagcina sengidima indawo ukuthi okay indlela usuzongikhokhela ngayo kile baba omdala nalapho. So manje indlela osuqakwe ngakhona yikweletu, kule kweletu lezi ufakwa kuzona utshwala? Ngifaka kuzona utshwala, abanye bayangishaya njengoba nje ngilimele yonke le ndawo. Bayangishaya bengishayela ukuthi angisakwazi ukukhokha imali zabo. Abesilisa ke bekwazi ukuthi ke meke kulaliwe ke sesiphelile isikweletu. Ngendlela yokuthi ngisho ekhaya lami abangazi nokuthi ngihlala lapha, angizazi nokuthi ngagcinani mhlambe 14 years 15 years ngingasayi ngisho ekhaya. Abantu abayibukayo lempilo oyiphilayo nje omakhelwane baye bathini? Hayi bandla ngimumbi nje, ngimumbi ngale ndlela ukuthi baze bejuthe ngidayisa ngomzimba kanti bona abasazi istory ukuthi kusuke kwenzakaleni. Ngoba phela umuntu akakuqonde ezokubuza ukuthi uze wenza yonke lento oyenzayo nje isikephi isidingo salokho. Umuntu uyakhuluma bekuhlebe benze yonke into abafuna, besho yonke into abafuna ukisho. Into engifisa nje ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu engisize ukuthi ngithole umuntu ozongisiza ngigcine sengiyeke utshwala, ngizama ukwamukela impilo yami, ngiphile impilo eright. Even izingane zami azihlali nami ngenhlanhla ukuthi zihlale emakubo zibangishela ikhadi leqolo. Kubhlungu kumina ngumzali mhlambe ngino 12 years ngingayiboni izingane zami. Ngoba angifuni ukuthi bengazi, anginange ngashintsha ngisho inamba yefoni, abanange ngisho inamba yami, angikwazi ngisho ukuyifonela noma kuthiwa kanjani. Mhlambe khona abanye seke bashona ekhaya ngeke ngize ngazi ngoba akekho umuntu ozokwazi ukungichazela ukuthi kwenzakalani. Ngoba abangazi ngihlalaphi, abanayo inamba yefoni yami. So manje khona into eyenzeka nje kuwena awunamuntu osondelene naye wasemndenini? Akekho nje noyedwa. Mangathiwa manje ngiyathula shothi ngayeba into yongcwatsho uhulumeni mina. Ngoba ngisho omakhelwane akekho ngazi imvelaphi yami, akekho wazi lutho nje. Ngisho abanganini ke bami labesidakwa nabo akekho noyedwa futhi owazi ukuthi mengathiwa manje ngathule ngaphuma ebhekephi. Manje sisiwami nje ubize thina la siyisolva zothi silungisa yonke inkinga yomuntu esibhekana nayo, abhekana naye, afisa ukuthi simlungisele yona. Futhi ke njengoba ukhuluma nathi, lokho ukukhuluma nathi kuzobonwa abantu abaningi ngoba i-channel le ebukwa abantu abaningi. Awunankinga inaloko ukuthi udaba lwakho lolo osibekela lona lubonwe abanye abantu, bukwe yizwe lonke? Cha, nginankinga cause nami indlela ade ngifuna ukuthi yabo kuthiwa into musuyikhulumile nabanye abantu wayibhodla, mhlambe ngizothola ukukhuleka ngazi. Mhlambe nasekhaya bazokubuka lokho, bazokubona bengixolele, mabengixolela bengifune beze bengithole, mangukuthi abangixoleli ke kulungile ukuthi uNkulunkulu indlela ayobedale ngayo nami ukuthi ngohamba ngayo. Ibhlungu nje kakhulu inhliziyo yami ngento engayenza ku-anti wami nodadewethu. Kufana ukuthi udadewethu phela ingane anti wakho. Ngoba ngase ngivala umlomo, angisazi isibindi esingaka usingangisinikeza yini. Kodwa ke kwakubhlungu benhliziyo ukuthi uma mina sengizothi makubani ngizoqhubeka ngifundiswe ubani. Ngoba sikhule singenababa thina, simazi nokumazi kwalo baba ukuthi into enjani ethi ubaba. Uma ube ubaba uma kuthina iyona yonke into. So mengabe sebulawa ngendlela abulawe ngayo, ngiyabuka ukuthi mina ngizozenza njani lezi ngane ezincane ezingilamayo. Ngizothini, ngizokuphuma ngibheke iphi kwaye mina ngizokwenza kanjani. Lokho kwadala ukuthi
ngize ngigcina sengilala nomuntu bengamfuni ubaba wedrive amabhasi ngasekhaya ngoba wesithengela ukudla ethengela ingane zamana into zesikole esenzela yonke into nje sisupporta ngayo yonke into sasesiphelile imali esiphelile imali imali kanje nidla ningayinaki futhi ngase ngibazi phela utshwala bushibhile zonke izinsuku ngiphuza udlulisa le ukuthi yaphela ke imali ke kwaphoqa ke manje ukuthi nazi ingane phela zisafunda zincane mina ngimdala gcina usuzinikela kumuntu kubantu besilisa noma imuphi nje othe ngizokwenzela ukuthi uvume ngoba ngenilale phela ningadlile. Sesiwami uma ngathiwa manje uthola ithuba lokuthi ukhulume nomndeni wakho njengamanje bazoyibuka le show, ungathanda ukuthi uthini nje kubantu bakini emndenini wakho nje amazwi ongawubhekisa kubona nje? Angifuni uqamba amanga angazi nokuthi ngingaqala ngithini mase kumele ngikhulume nabo cause ngingaxolisa nje ngibatshela iqiniso lonke bazi konke okwenzeka ngibachazele ukuthi kwasuka la kwala kube kubona ukuthi bakuthatha kanjani ke lokho, kodwa nje ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi ngihlale nabo ngikhulume nabo ngibhodle nakubona uma kusike khona ozodinwa agcine phela ngoba nabo labantu banezingane nayo abantu nezingane sezindala futhi especially ezabafana ngeke zize zikwazi ukuphila nami zingibuka ukuthi awukanti wena wabulala uma waphindwa wabulala nodadewabo futhi izogcina sizophindisela vele nazo kulungile noma kuthiwa ziyaphindisela nami yaba wrong into engayenza ngiyayisola futhi kakhulu ngalokho. Maye ake ungathini kumuntu nje osekhaya mayelana nento kanje, umuntu osazonda omunye umuntu ngoba etshela ukuthi uyena mhlawumbe wabulala umuntu amthandayo, uyabona? Ungathini ngabantu abazondanayo, abanye basolana ngokuthakathana, isifundo ositholile wena ngokwenza kwakho kanje yini ongayitshela omunye umuntu nje ongaxwayisa ngayo omunye umuntu mhlambe osola omunye umuntu ofisa ukumbulala omunye umuntu ngoba usola ukuthi wabulala umuntu amthandayo? Engingakusho nje kulelo point lelo ukuthi ngiyabacela nje abantu abasanale inhliziyo yokusola umuntu ungabe yenzi into ngokuthi uyasola ungenayo isho ngoba nami lokho ngithi ngakwenza ngoba ngangisola kodwa egcineni sengize ngikhipha umphefumulo. Engingakusho nje ukuthi indaba yomasolana at least umuntu mengabe uzombamba 99 eyenza lonto uzibonele wena. Indaba zomasolana ususola umuntu uthi wenza u1 no2 no3 ayikho right lonto leyo ngiyibonile mina kumina ngoba ube kuthiwa mhlambe indaba zensolo akungibanga nazo ngabe konke lokho angikwenza impilo yami ngabe right ngihlele ekhaya nomndeni wami ku right angiphili impilo engiyiphila manje ngasayithandi. Ngoba indaba zokusola abantu ugcina uthatha izinqumo eziwrong wenza into ewrong kanti lonto oyenzayo awunayo isho yayo egcineni masulithola iqiniso ukuthi hayi kwakunga nje awusazi ukuthi uzothini usuwenzile vele wrong. Siyabonga siswami, siyathemba ukuthi futhi udaba lwakho luzofundisa abantu abaningi futhi izoxwayisa abantu abaningi abacabanga ukuziphindiselela nabacabanga ukwenza okubi kwabanye abantu. Awungitshele siswami ngenkathi usuthola ukuthi lo muntu obocabanga ukuthi uyena obulela uma wakho akuyena, awusichazele nje leyo process ukuthi wathola kanjani, kwenzakalani emva kwalokho? Kwatholakala ngendlela yokuthi kwakubonakala thina sasitshela ukuthi umuntu engaphakathi kanti umuntu wangaphandle wangena ngewindi kwazi ukuthi mla ngasekhethenini iwindi ikhona indawo efile wawukwazi ukuliphusha noma ungaphandle noma ungaphakathi wangena ngewindi ngoba nasodongweni kupendwe ngokhala omhlophe. So mase kunakeka kahle nodonga lingcolile kuyakhombisa ukuthi umuntu wekotela lo. Manje lokho kutholakala wena usuze kutholakala mina vele sengikwenzile konke lokho engikwenzile. Angisakwazi nokumfuna lo muntu ke naye mhlambe ngikhulume naye kuso wawenzeni umama ongazi wenze kanje ngoba angisekho nasekhaya. Sesikuthola ngaleso sikhathi ke ngikuthola ngangisakwazi ukuxhumana nabantu basekhaya ngendaba zamafoni. Kwashiye kwathi hayi bo uma wakho wawumuntu wakamakhelwane kanje tholakele lapha ewindini yonke into wamaphoyisa nama fingerprint yonke into akuyena lo muntu ewesasemcabanga ukuthi uyena lo wamkenya wambulala umuntu wangena ngewindi. So
mhlawumbe amaphoyisa athatha isikhathi sawo na ukuthi enze uphenyo lawo ayesebu kodwa nawe mhlawumbe washeshe wayiphindiselela ngicabanga ukuthi mhlawumbe kuphela akuphelanga ngisho inyanga kuphela ngisho inyanga ngoba sasazilile ngaleso sikhathi mayelana nalomuntu okuyena ke manje okusolakala ukuthi uyena ke lo ogcina ke ukuyena wabulala uma wakho anikaze nuthola umkhondo noma kube khona enekusolayo ukuthi mhlawumbe wayembulalela kona into esolakalayo futhi esibona ukuthi mhlawumbe ngenzeka kube iqiniso leyo uma umuntu osebenza so emsebenzini umuntu osebenza kahle so kwase kumele ukuthi akakhushulelwe esikhundleni isikhundla ke hlezi isobangwa vele emhlabeni umuntu osolakalayo umuntu lo wayekade banganayo emsebenzini shuthi wathumela umuntu noma kwabo yena I'm not sure ukuthi akahambe yobulala uma ngobani sebebanga isikhundla ngoba after ukushona uma kwasuka igxokoxoko eziningi nje ngisho emsebenzini wabo busy zibangwa lezi ikhundla kubangwa lezi ikhundla kwavele kwasobala ukuthi shuthi naye uma ufele sona lesikhundla ngoba namanje nongisho engasekho bestill besibangwa lesikhundla lesi into akayifela nje umsebenzi wakhe Yezwakala sisiwami ibhlungu impilo yakho ibhlungu into eyenza kuwena futhi siyazolana kakhulu nawe engathi ungakuthola usizo uthole ukukhululeka nawe enhlizweni yakho siyathemba ukuthi umndeni wakho uzothi mawubuka le episode bese nawo uthola ukukhululeka enhlizweni yawo mawuthola iqiniso ukuthi kwenzakalani kahle kahle emndenini wakini ngoba kusho ukuthi khona inkinga ekhona vele enkulu emndenini wakini ifuna ukuthi ilungiswe vele njengoba nje wena usukaze wakhetha ukuthi uyiphilele wedwa nje uyabona ukuthi kusho ukuthi into edinga ukuhlalelwa phansi njengomndeni nilungise kahle uyabona nawe futhi ngiyakunderstand ukuthi uthi kunzima kuwena ukuthi uhambe ekhaya kodwa siyakuthembisa ukuthi njengoba bezoyibuka le episode lesiswami kukhona indlela ekuzokwenzeka ngayo usukwazile ukuthi ukhiphe ingonyuluka kuwena ngaphakathi ulikhulume lonke iqiniso siyabonga kakhulu isibindi sakho nokuthatha nje lesinqumo egxathu lokuthi ukwazi ukuthola usizo ngokwazi ukuthi ukhulume nabanye abantu uyabona sikufisela ukuthi engathi ungahila enhlizweni yakho sokulekelela nathi la sikwazi khona ukulekelela khona ukuze sikusize na ukwazi ukudlula kulesimo obhekene naso kodwa sisiwami ke entweni efana nesonto ukuye nje uyakholwa uyasonta ukuye esontweni ngangisonta before kusakhona umama manje ngifuna uqamba amanga ngisazi ukuthi umnyango wesonto ubheke ngakuphi ngoba mina nje ngo6 kusuke sengivele sengiyidakelwe yo kusuke sekuvele sengiyidakelwe nje ukusakubonwa yimina ngishona emathaveni ngihambe ngiyophuzela utshwala anginaso nje isikhathi sokuya esontweni angizazi nokuthi mangathi ngesontweni futhi ngafike ngithi emva kwezinto ezinje engazenza umembezo uyangidla bese kushumayelwa nje sengicula ngithandaza ngizothandaza ngithini manje njengoba uthe ikadi lengane zakho lihlala kuwena lihlala kuwena kodwa uyingane isihlala kini nakhona futhi ihlala kuwena nje alikho kuwena komashonisa likhokha izikweletu awusabini ukuthi mhlambe ungahamba kwambe leyo nto kubuyele ngoba phela iphambene nomthetho leyo nto ukuthi imali yengane ayiwenza umsebenzi wayo awuyisabi leyo nto ukuthi mhlambe hambe uboshelwe leyo nto noma ngifuna uqamba amanga lokho ngeke ngicabange kungidle ngaphakathi ukuthi i-wrong lento engenzayo kwaphela utshwala uyaphuza bukudake khona isikhathi obudamu kangazi ingqondo ibuye ukuthi especially kona makuthiwa holiwe iqolo njengoba nje uzohola kusasa uyangidla unembezo ukuthi kuyimina ke kulelo qolo at least mhlawumbe bekuthiwa dliwe yimina into enkinga dliwe ikweletu utshwala yonke lonto leyo izithi ingane nje mase ithengeliwe ngibuke nje ingane ngizibuza ukuthi inkosi yami engabe zami la zikhona zithini zidleni makubandla sengigqoka ijacket ngiyazibuza ukuthi ngoba sengigodola mina ngaze zona ziqhokeni ziphila yiphi impilo zona awungitshele siswami khona ukuzamayo mhlawumbe uyafesa noma okuyitohwana mhlawumbe ukubuyeke uvuke ngako nobuye ukuzame nje empilweni into engike ngizame ngiyahamba ngiyile emandeni emajalidini ngishaya amawashingi nakhona nje amande indlela angitreata ngayo mhlambe ngithola u50 kwelinye ngoba phela angisebenze ndiyene elilodwa ngitohoza mhlambe ngiwashe lapho elinye likunika u50
likunikeze mhlambe niyazi sijumbana lezo zokudla ukuthi ngikwazi iyona nto nje engiphilisayo indaba zamandiya nezimali zawo lezi ezincane kodwa ke at least ngoba ngiyakwazi ukuthi ngilale ngidlile. Ikhona nje into eyiskill mhlawumbe ke ukwazi ukuyenza nje empilweni. Hayi angifuni uqamba amanga akukho. Akukho. Cela ukudlulisa ukubonga kakhulu nje ngiyabonga abandla babhuti wami ukuthi mangabe nginibize ngoba benginithemba ukuthi ngizokwazi ukungisize nokusukumela kweni phezulu ningangithathi njenganomuntu oyisidakwa ningangijaji. Ngiyabonga kakhulu nje kakhulu lapho. Ngiyabonga bandla kubabukele abazobuka le show. Ngiyacela mengabe khona onalo usizo ukuthi ngisizakale mhlawumbe impilo yami ishintshe ngingafana nengiphilayo manje ngingalijabulela usizo ngiyalifisa kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Hayi bakwethu ziningi izinto ehlangabezana nazo empilweni eziyinkinga. Akusikhona ke kwethu ukujaja abantu ngempilo abazikhethele zona nangezimo ezibafaka empilweni abaziphilayo manje. Okwethu ukuthi sizame ukuthi silekelele la singalekelela khona. Siyabonga kakhulu nina ababukeli bethu. Siyacela ke ukuthi ke uma ukhona nje onosizo angasiza ngalo udadewethu ukuthi naye akwazi ukuthi ashintshe impilo yakhe. Sicela ukuthi asithinte kuma contact details ethu azovela la ngezansi. Sicela bese nenza okuhleke ukuthi ni subscribe niphinde ni share. Siyazi ukuthi khona abangasizakala ngokubuka lezi story lezi nabalidingayo usizo lwethu. Danko.